Lezike izindaba ze1KZNTV oyifundela usamukeliso kaNqulunga angikumingeleleke mbukeli asamukeleke ihamba phambili osukwini lanamhlanje. Umengameli ushaya isifuba ngasekwenzile indida ngobulawe ngamaphoyisa eThekwini kanti owasere inkonyeni usunemeya entsha. Umengameli wezwe kuSiril Ramaphosa uthi kuningi asebekwenzile ukuthuthukisa imiphakathi ikakhulukazi ke yasezindaweni zasemakhaya usho kanje evula ngokusemthethweni keBhuloho ingilanyoni ngaphansi kwamasipala uMkhambathini lolu hlelo kwelwakhe Ramaphosa olubizwa ngewelisizwe Rural Bridges ahlose ngaloke ukuqeda usizi abantu ababhekana nalo kwingqalasinde ephathelene namabhuloho. Kuphelile ukuhlupheka kumphakathi wakhona la engilanyoni endaweni yaseMedilovo njengoba umengameli wezwe kuleli uSiril Ramaphosa evule ngokusemthethweni iBhuloho. Lokhu ke uRamaphosa ukwenze ngaphansi ke kohlelo kwelibizwa ngewelisizwe Bridges okuyilapho ke eqhakambisa khona ingqalasizinda yezindawo zasemakhaya ikakhulukazi amabhuloho. Ngize lapha ukuzovula iBhuloho. Sathi nge-State of the Nation address last year, njengoba siya kwenye i-State of the Nation address, ngathi sizowakha amabhuloho, ama-bridges in most of our rural provinces. Sathi njengoba saba nokhukhula endaweni eziningi KZN, Eastern Cape, nase Northwest, sizawakha amabhuloho ukwenzela ukuthi abantu bakithi bakwazi ukuthi bayenqe imifula kakhulu egcwele. Sathi sizowakha amabhuloho ay-96. Kuzokhumuleka ukuthi kule ndawo kusanda kudutsula kubulawe ikhansela ezinyangeni izimbalwa ezedlule ogama lakhe kungumzwandile nganono Shandu. Okwathi ke ngemumva ke kwalapho kwalandela ukhetho lokuchibiyela kwaphinde kwanqoba yona ke inhlangano yeANC. Amalungu omphakathi akhona la engilanyoni aveze enkulu injabulo ngale ngqalasizinda yeBhuloho eletho yena ke uRamaphosa. Sibonga imisebenzi enziwe i-South African National Defence Force. Ngoba i-South African Defence Force enento esibiza i-expertise, ulwazi, bane-engineering services. Leli bhuloho engilibone namhlanje liyakhiwe kahle ngendlela engumangaliso. Ibhuloho elihle, ibhuloho eliqinile, and ibhuloho ubona kahle ukuthi lizoba khona noba imvula zingeza ziziningi. Ngibonga the capability of our South African National Defence Force that they are not only trained to defend South Africa in times of war, they are also trained to advance the lives of South Africans on important issues such as social infrastructure. uRamaphosa wethula lolu hlelo nje sekubala izinyanga ngaphambi kokuba elakuleli liye okhethweni lukazwelonke kepha ke usuku kwelalo ukhetho ubengakalimemezeli. Ezindabeni ze1KZNTV uAyanda Dube isengilanyoni eMedilovo ngaphansi kwasemkhambathini eMgungundlovu. Umphakathi waseLamesi emjondolo yaselungelane eThekwini uthi kawugculisekile ngesenzo samaphoyisa afike adubulana nabalisa abathathu kule ndawo ezidatha namuhla basala ke enkundleni nomphakathi uthi kokukhathaza kakhulu ukuthi amaphoyisa wakhuluma ngalutho nabe kubenike bebedinga ukwazi ukuthi ke benzeni laba babulewe. Omunye womakhelwane uchaza kabanzi mayelana nalesi sigameko. Mina ngikuzwile. Ngiqale ngacabanga ngathi igenga la ngaphansi ngokuxabana kodwa kukhala umuntu oyi1. Bebengashaya abantu abaningi umuntu oyedwa ade shaywa kungathi kunengxabane phakathi kodwa yesho lo muntu mina angazi lutho mina ngingangifaki kulento hayi ngibuye kube kuthula ngathi kuyanqamuka kancane iphinde iqale futhi lento le kulekushaya lo muntu oyedwa le ngitshe mhlamba igenge ephuze lutshwana hayi eleshile umuntu angazi lutho mina mhlamba bamshayela but half hour lo muntu ukulalela kwami nje phela useduze kwami phezulu hayibo nina nadula amaphoyisa ngidubula iphoyisa wena ilaqale khona ke ibhama angazi bengakinhlavu kathi siqhuma
yabo mina bengitshela zishap phezu kwathayela le endlini yami lo angikwazi nami ngisho ukuphuma. Ilungu lomndeni woyedwa obulewe uthi umfowabo ubengeyena umuntu ogangile ngokwakhe ufele into angayazi ngenxa yabangani. Dilabo kuhlala umfowethu la engithemanga sengibobe bebaphethe khona nje ingane la futhi imbonile la eSamuel yathi usibani bani lo vele kuyacaca ukuthi uma befika endlini yakhe la ngeke abezukumshiya makuthiwa abantu bashayiwa besendlini naye besendlini vele angikwazi-ke ukuganga kwakhe kodwa uma bethi laba futhi bebegangela beqhamuka khona lo muntu uhlala la ubengeke asuke la ayilentu uzuma ayoganga khona abuye zela lo muntu umuntu nje ohleze ehefuzela ukuthi ngiyaxaka makuthiwa bese bedubula ngingazike laba bayi-2 angazi kodwa lo hayi. Lo mphakathi uthi awugculisekile ngesenzo samaphoyisa ngoba awubachazelanga lutho ngisho sebefuna ulwazi mayelana nalabo ababulewe. Nje yona siyakhala zombhani impela hayi asinelisekile ngendlela okwenziwa ngayo. Siyafisa uma kuthiwa mhlawumbe le nto iyalandelela kwenziwe ubulungiswa la ukuthi kwenzeke kanjani usha umuntu esurrender ethi mina ngihlangana lo adehlala endlini nimazi ephila kanjani. Uma sikhuluma ngosihle nje njengoba esho ubhuti wakhe umfana nje ube right all-right nje beyihlekela kuwukuthi yena-ke wemukela nombani yabo ngoba abangani bakhe vele egcina usuku lapha angabaziki impilo ayiphila la beyiphila khona nombani-ke ngeke umxoshe umngane wakho mayifika ethi ucela ukuzolala. Amaphoyisa athi laba ababulewe bebefunela amacala ahlukene amanye awo kuthiwa enzeka endaweni yaseNanda. 3 suspects were shot and fatally wounded in a shootout with police in the early hours of Wednesday morning. Police received intelligence that a group involved in serious crimes, including murders committed in the Inanda area, were hiding at the Lungulani informal settlement in Lamesi. Uphenyo lwamaphoyisa luyaqhubeka. Kuteboho Sibisi, wezindaba ze1KZNTV, kuJanet 261, ngiseLamesi, eThekwini. Ubekwe ngokungaphikiswa njengemeya kaMasipala iRayinkonyeni ogwini seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uZodwa Mzindle kuzokhumuleka ukuthi lo masipala ubukade uphethwe isikhumbuzo zeromqado wahamba-ke wayoba yimeya kumasipala wesifunda ngemuva kokudlula emhlabeni kaPhumlile Mthiyane owaxina ukugula isikhashana washona. uZodwa Mzindle uqoke ngokungaphikiswa njengemeya entsha kaMasipala iRayinkonyeni. Kuzokhumbuleka ukuthi lo masipala wasalungenayo imeya ngemuva kokuthi usikhumbuzo ziromqadi wayovala isikhala sokuba yimeya kaMasipala wesifunda sekudlula emhlabeni ukhansela Phumlile Mthiyane. Ethula inkulumo yakhe uthi bazokwenza izinhlelo zokuxoxisana nomnyango wezokuthutha ukuqhamuka nesisombululo sokuxazulula udlame lwamatekisi oluqhubekayo phakathi kweBambanani Association negama lakhe Association. Sizophinde sihlale no-MEC sixoxe into eyenzekayo ematekisini. Ukuqwebhana singane zakwethu akukuhle ngoba ekupheleni kosuku kukhona abantu abalimalayo and njengoba labantu belimala bama customer ebantwini basematekisini and okunye fanele sikwazi ukuthi ebantwini abasebenzi uma ngabe kuukuthi kunodlamo olukhona ematekisini o amatekisi awahambi noma wasebenzi lo amsebenzi kufanele emsebenzini akakwazi ukuthola iholo lakhe liphelele ngalolu suku so lokulwa okukhona nokuqwebhana okukhona ezumkhandlu sizimisele ukuthi sisebenzisane sikwazi ukuthi sithole isisombululo salokho ongabe bayakubanga ukuthi noma ngabe kukhona ungaboni ngasolini but abafunda ukuhlala phansi ngaphandle kokuphuma kwegazi ngaphandle kuphazamisa kwezingane zesikoleni ngaphandle kokuphazamisa abasebenzi kumele baye emsebenzini. Phakathi kokunye ukulungisa udaba lweziphihlimandla ezingalungisiwe eshiya imiphakathi eminingi kulo masipala ingenawo ugesi. Yiloko okuthinta udaba lukagesi nama-transform kanye no-Eskom. Ihhovisi lami lizolijuba ukuthi lihlanganise umhlangano lapho kuzoba khona izikhulu eziphezulu zaka-Eskom kube khona amakhosi akithi ahloniphekileyo bese simema nomphakathi wethu
Inhloso yalomhlangano ukuthi kuxoxiswane ukuze kubonakale ukuthi sizigwema kanjani izehlakalo lapho imiphakathi yakithi izithola ingena ugesi kanti kweminye kugcina kuphele izinyanga neminyaka ingena ugesi. Esephetha uthi bazoqinisekisa ukuthi idolobha lihlala lihlanzekile ngokuqoqa imfucuza nokunye. Is the issue of general upkeep of public places. These, among other things, include cutting off veggies, having clean streets, waste collected as scheduled. We can attract investment that will create job opportunities and enable businesses to strive. Lo mkhandlu sekusela ukuthi uqoqa usomlomo njengoba bengenaye. Lo mbiko benwethulela uZamando Sicele kwezindaba ze1KZNTV ngisesayidi. Ungqongqoshe kwezenhlalakahle kanye nokuthuthukiswa komphakathi uNonhlanhla Khoza uthi kufanele bambisane nabazali njengomnyango ukunqanda kehlava sokukhulelwa kwabantwana abasebancane. Ukusho lokhu ngenkathi yokwethula imfaniswano yesikole ezikoleni ezakhela umasipala umsinga. Lokhu ke bakwenze ngenhloso ukuba belekelele leyo mndeni yentulayo ukuthi abantwana ke bengazinyezi esikoleni ngenxa ungabi nawo kumfaniswano wesikole ophelele. Ungqongqoshe wezenhlalakahle kanye nokuthuthukiswa komphakathi uNonhlanhla Khoza uveza ukuba njengomnyango bakhathazekile ngokukhulelwa kwabantwana abasebancane. Neconcern kakhulu ke umnyango wa social development ngokukhulelwa kwabantwana. Uma ubheka abantwana abakhulelwayo baseminyakeni ethi basebancane kakhulu. Ukukhulelwa ke komntwana omncane kumnika amathuba empilweni. Kumthatha kumbeke emuva abe part of ama dropouts, so kumephuca ikusasa nefuture yakhe. So ke uma ubheka futhi abantwana okuyiconcern kakhulu, abantwana bakhulela kusukela ku10 years kuya ko 18 years. Abantwana abancane laba abangakazingeneli ebudlelwaneni ngokuthanda kwabo. Yabona nje ndodakazi, umntwana ona 10 years akakashayelwa amafiyo lapha kubonakala ukuthi uyintombi kuthiwe uyintombi. Kusho ukuthi umonakalo wenzeka ekhaya, wenzeka ezihlobeni, wenzeka kubantu abathembile, kubantu azitshelayo ukuthi ibona athembele kubona nabantu abafanele kumvikela. Uphinde waveza ukuba banazi izinhlelo ababhekelela kizo abantwana kanye nokulwa nesihlava sokukhulelwa kwabantwana abancane. Kodwa sinazo inhlelo esithi zibhekana nazo ngqo ukuze abantwana bakhule bekhuselekile. Ilokho nje esilwa nako. Sinazo inhlelo ngaphakathi kwi-department. Siyahamba futhi siyaphuma sihambele imiphakathi siyoxoxisana nemiphakathi yethu ngendlela yokukhulisa umntwana ngoba umntwana ubalekile. Masike wamnika nje ifuture esemncane usuka ahambe. Manje ke ithuba la namhlanje lithi uhulumeni omuhle onakekela abantu uyakwazi ukumonga umntwana emncane akhule naye njalo. Kanti ungqongqoshe uphinde wanikela ngomfanekiso wezikole ezikoleni ezine ezakhela umasipala umsinga. Bona ke implementation into enzima ke ukuyenza, kodwa ke namhlanje sijabula kakhulu ngoba ama commitments esiwenzile namhlanje abazali nabantwana bazojabula kakhulu. Kule program yokuletha ama uniform ngiya understand ukuthi uMEC uMahlaba nje ube khona la eFabeni ekhona kuleli holo ezonikezela eFabeni abantwana besikole abako 60. Namhlanje sikhona nathi la sizonikezela kubantwana bezikole ezu4 ezehlukene. Izikole zethu ke namhlanje ezizothola isinqumeni primary school ne Martin primary nemabaso nemacingwana. Uyabona ke zonke lezi zikole ikakhulu nje esinqumeni bathola 69. Okusho ukuthi about abantwana abawu70 nje bazophuma bejabule behambela phezulu. Okunye okubuhlungu kuye kube ukuba umntwana uba nokuzenyeza uma engenayo iuniform emenza ukuthi naye abe presentable alingane nabanye abantwana. Lokho ke kumenze even iperformance yakhe ezifundweni angezi kahle. Lokho ke namhlanje sithi sizoqeda leyo nto ngecommitment esayenza sithi okungenani ngeke sibaqede bonke abantwana kodwa labo abayifew okungenani abayithole ischool uniform. Thobe kadladla ezindabeni ze1KZNTV eMsinga. Asike sithishelele etolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu.
Asiphinde ke sikwamukele mbukeli ubukela indaba ze1KZNTV nazi ke esithi zona ehamba phambili. Umengameli ushaya isifuba ngasekwenzile indida ngobulawe ngamaphoyisa eThekwini kanti owasere inkonyeni usunemeya entsha. Iqembu le-Democratic Alliance selizokubeka ke isithebeni zeParliament udaba lokwantula amanzi kwabantu ngaphansi kumasipala iTheku. Lokhu ke kudalulwe ilunga laleli qembu eParliament lakuleli elibhekelele ke izindaba zamanzi nokuthutha kwendle ngemuva kokumhlangano ababenawo wenkampani ephakela lo masipala ngamanzi umngeni uthukela water. Njengemizamo yeqembu le-Democratic Alliance yokuthola umnyombo ngenkinga yamanzi ezindaweni ezakhele umasipala iTheku, ubuholi baleli qembu buhlangane nabenkampani ephakela lo masipala ngamanzi umngeni uthukela. Bekhuluma nabezindaba ngemuva kwalomhlangano baveze ke ukuthi le nkampani ihlangulile ngokuba imbangela yokwantuleka kwamanzi ngalendlela. They indicated that they are sufficient delivering water, so the problem lies with the metro. The Kutini Metro has got a problem that I cannot supply people with water. There's maintenance problems. There's 40% direct water losses in the system, and that is why people in the area don't have water. Therefore, we are taking this back to Parliament. We are going to request the Portfolio Committee to come out and have meetings with the community. We're going to investigate this to make sure that the municipality or the metro be kept responsible for the duties that they have to deliver water to the community, and therefore we'll make sure that Parliament intervenes in this to get water to the people in this area. Kubikwa ukuthi amanzi angamaphesenti angama40 amosheka ngenxa yokuxhaxhaza nokunye. Kuzokhumbuleka ukuthi iziko lesindaba selibeke izikhawu ngembhikisho emphakathini yahlukene kulomasipala ikhala ngokwantula amanzi. Apparently the biggest part of the problem is the northern aqueduct, which is a responsibility of the city, and that's got to be concluded by the second or the first week in February. That's going to be the biggest judge, because if that aqueduct is up and running, then we're going to be able to solve not all, but the majority of the northern areas' problems. So there's the first test. To have meetings for the sake of having meetings really doesn't impress me. You know, what they need to table is their action plan with time frames, and we can then monitor it. Imeya kamasipala iTheku ikhulumisa ngamindaba ezindaba muva nje ngalo udaba lwamanzi. Yaveza ukuthi ukuguga kwenqalazinda ukucekelwa phansi kwayo yezikhukhula kanye ke nokwanda kakhulu kwabantu izinto ezidala isimo sibenzima kakhulu. Ukuphazamiseka kwamanzi kulezi indawo ezithintekile kudalwe umonakalo wezikhukhula zakamuva, inqalasizinda yethu esikhombisa ungakhophi kahle ngenxa ukuthi seyindala, nokucekelwa phansi kwempahla kamasipala kakhulukazi inqalasizinda yethu yokudluliswa kwamanzi kanye nogesi nezinidi. Eyindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona mvubu ngesethekwini. Ikomishana yokhetha esimele IEC ithi ke isimo ngomuma malungiselelo empela sonto okubhalisela ukuvota okuzokubukeka kule mpela sonto umhlazi intathu kuya kumhlazi izine kuNhlolanja. Ekhuluma ke neziko lezindaba uThulwe Dlamini ka-IEC uthi ke leli ithuba lokugcina ngakho ke abantu mabaqinisekise ukuthi ke balisebenzisa ngendlela efanele ukuze bekwazi ukuvotela uhulumeni abawuthandayo. Ikomishana yokhetha esimele IEC isimemezela umhla ka3 nomhla ka4 kuNhlolanja njengempela sonto yokugcina ukubhalisela ukuvota okhetheni likazwelonke okulindelwe balusingathwe kulonyaka. Le komishana ithi ke konke sekumngomumo ukuthi ke babhalisa abantu ezikhungweni ezahlukene zezwe. Njengo IEC ngingaqinisekisa ukuthi sese ready for the registration weekend eyenzeka ngayo lempela sonto esikuyona. Uququmezela nje ama South Africans kubalekile ukuthi aphume ngobuningi bawo ahambe ayo-registela ukuvota, because if you are not registered you are not able to vote. Ngisho ngabe kuthiwa usuyafisa ukuvota, if sekufika isikhathi sokuvota but ungarejistanga ngeke uzukwazi ukuthi uvote. Ikhungo zethu ke zonke zizovulwa ekuseni ngo8 zivale ntambama
ngo-5. Abantu ke kulindele ukuba babhalise ukuvota yilabo ke baseNingizimu Afrika futhi ke babe neminyaka engaphezulu kwe-16 kuya phezulu. Ukuze ukwazi ukuthi uregister kufanele ube neminyaka ewu-16 kuya phezulu, ube yi-South African citizen. Uma ufika esikhungweni uphathe umazisi wakho, kungaba yi-green barcoded ID, i-IC engekho expired, nomazisi ke lo omdala wamagabelo. If ukuthi usenawo then ungakwazi ukuthi ubhalisele uvote. Thina njengo-IEC sithi you register where you ordinarily reside, where you spend most of your time. If you are uhlala esikhawini kodwa ekhaya kusenkandla, then kubalekile ukuthi uregister la uspenda khona isikhathi esiningi sakho khona. As long as nje una i-address ozosininga yona egcwele yalapho hlala khona, that's what we say. uDlamini uqhubeka ukuthi ke baphinde bahambele nasemajele ukuqhuba wona lo mkhankaso wokuqinisekisa ukuthi nabasemajele nabakwazi ukuthi basebenzise ilungelo labo lokuvota. We also are doing prison registrations. As you are aware, prisoners also have a right to vote when it's national and provincial elections. So we are visiting all prisons akhona KwaZulu-Natal yonke or South Africa yonke, and also in our district, as we have prisons also, with the exception of Umfolozi, who doesn't have a prison, but all the other 4 municipalities has prisons, and we've started to visit them as of yesterday, and the layout process ivala tomorrow, and political parties are also invited to be part of that, as they form part of the team as party agents as we visit the prisoners. Let's gaze in ETHEKWINI.1KZNTV, nginguSamkethiswe Nqulunga, ngiseRichards Bay. Inkundla umhlathuze Sports Complex eseRichards Bay kulindele ukuthi ke iphothule ngokuphela kwenyanga kaMashi. Le nkundla ke ibhekwe ngabomvu abathandi bebhola bakhele lo masipala kwaziseka amaqembu azinze kuleli dolobha kuyiRichards Bay FC kanye neMilford FC adlalela ke imidlalo yawo yasemakhaya ekuhambeni ngenxa ke yokungalungisa kwale nkundla. Emva kokuba umasipala umhlathuze ngonyaka owedlule wamemezela ukuthi inkundla umhlathuze Sports Complex izophela ngenyanga kwaLwezi, kodwa ngenxa yezinto eziningi ezenziwa kule nkundla, le nkundla igcine ingaphelanga ngaleso sikhathi. Imeya lo masipala uXolani Ngwezi iyachaza. The construction of the stadium was not only about, refurbishment of the existing infrastructure that was there. It was also about the improvement. Things that were not there previously, like your lifts. Now you have a lift to address issues of people with disabilities. They will now be able to access the stadium. The capacity has been increased from 4,500 to 9,000. So previously there was one grandstand and now there are 2. We are putting in the roof in the stadium. The entrances, we used to have 1 entrance in the stadium. Now we'll be having 2. We didn't have market stalls inside. Now we have 20 market stalls. Le nkundla ebhekwe ngabomvu abathandi bezemidlalo kwazise iqembu le-DStv elizinze kuleli dolobha iRichards Bay FC lidlalela ekuhambeni imidlalo yalo yasekhaya ngenxa yokulungiswa kwale nkundla. Imeya umasipala umhlathuze uNgwezi uqinisekise kwabesindaba ukuthi le nkundla izophela ngenyanga kaMashi kulonyaka. But I'm quite very happy about the work, and remember this work is done emhlabeni nje. Therefore, when it is raining, you will probably not do any work for at least 2-3 days, up to 5 days. So that buys time. If, for instance, it's holidays, it's been December, people will not, companies close. That buys time. We had problems, people seeking opportunities, for instance, your business forums and so on and so forth. That bought time, So I'm saying that really, I'm happy with the progress that has been made. And if things do not change, we don't have problems of the inclement weather and all that,
Our stadium will be finished at least by the end of March. Kubukeka isiya ngasemaphethelweni lenkundla njengoba sekusele izinto ezincane ukuba zilungiswe kuyo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Asiphinde futhi siya itolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphindeke sikwamukele imbukelo usabukele zona ke eze1KZNTV nazi obekuyizona beyihamba phambili. Umengameli uShaya Isifuba ngasekwenzile indida ngobulawe ngamaphoyisa eThekwini kanti owasere inkonyeni usunemeya entsha. Ake sibhekeke engosini yezomnotho. Irandi lakulelike lu 18.83 cent maqhathaniswa nedola lasemelika libo 20.38 cent maqhathaniswa neeuro lase-Europe libo 23.88 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani igolide $2,036.40 ounce wolongahluziwe wona $82.87 umphongolo. Ake sibhekeke kwezemidlalo. Batholeke ithuba eliyingqayizivele lokuzithuthukisa abadlali abagijima esigabeni esiphezulu ebholeni labesifazane kuleli iHollywood Super League abavakasheleke eSpain lapho ke bezochitha khona isikhathi nelinye lamaqembu akhona iVillarreal. Lolu ke uhambo ke luyingxenye yezinhlelo zabaxhasi beleague yakuleli Hollywood Bets bebambiseneke nenhlangano yebhola yaseSpain iLa Liga yokuthuthukisa ke ibhola besifazane emhlabeni. Labadlali ke abana bahlabana ngezindondo kupheleni kwesizini ka2022 yeSuper League ngoBoitumelo Rabale Mamelodi Sundowns nompumelelo nyandeni weJBWFC uKatleho Moletsane weRoyal AM nomThabisengike Majiya weRichmond United. Nasikisimo sezulu esikalendeleka. Bukeleke siyaguqa mesikuphathele zona usuku namhlanje mina nawe ke sohlangana kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.